Nginibingelele-ke babukele emakhaya, nginibingelela ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukele emakhaya nibingelelwa yona ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukeli-ke namhlanje-ke siya kubhuti la osibhalelile mayelana nengane yakhe ehlukunyezwayo esikoleni. Sanibona, ngiyabingelela. Igama lami nguMenzi ngwakamseleku Isibongo. Ngibhalele uhlelo la ngenxa yokudinga usizo, yocela usizo ukuthi bangisize. La nginenkinga esingihluphe isikhathi eside kakhulu. Kunomfowethu la omncane ofundayo esikoleni. So mayifunda esikoleni kunomuntu ombhulishayo esikoleni, yabo. Umphuca imali nje uyamhlukumeza nje, ngasho kanjalo umuntu uyamhlukumeza nje. So umfethu ubekufihla lokho njalo nje kufihla, kodwa nami njengomuntu wesilisa yabo bengibona ukuthi khona inkinga anayo, yabo ngazama ukukhuluma naye. Wagcina eyibekile kancane inkinga yakhe. So ugogo-ke wase wadecide ukuthi ahamba esikoleni ayokhuluma ngalo lolu daba lolu. Esikoleni bayilungisa ngendlela yabo bona, ngangingekho angazi ukuthi bayilungisa kanjani. Ngiyacela bafethu ukuthi nami ningenelele kulolu daba lolu ningisize, ngoba ngiyabuka ukuthi intwana yami ingazi ingaphumi ngisho ephepheni, ngoba manje lento iyamhlukumeza, akakwazi ngisho ukuconcentrate ey'fundweni zakhe. Nasekhaya nje sike sibone ukuthi akasakwazi nokuconcentrate kahle. So ngiyanicela bafethu, ngiyanicela, ngiphakamisa izandla nje kakhulu, ngiyayithoba kunini ukuthi ngiyacela ningenelele kulolu daba engibhekene nalo. Ningisize bafowethu, ngobani ngiyabona ukuthi kuyoze kuphume esandleni. Phela nami ngiyinsizwa, ngiyabona ukuthi ngiyoze nami ngenze ngendlela erongi ongafanele ngenze ngayo. So nje ngiyanicela bafowethu, ngiyacela ukuthi ningisize, ngiyabonga. Yebo ma, ikhona la kaKhuzayo. Okay ma, okay thina-ke masu lolu hlelo ekuthiwa umgwazelo. Mina ngiyingwenya-ke edla ezinye. Ngihamba la nobhuti mayelana nenkinga yomfana la ekhaya. Okay. Hayi kuyaphileka ma. Iy'nkinga ma ezisilethela ekhaya. Okay ma, sihamba la ngodaba lomfana la ekhaya. Yebo. Kodwa-ke angingayi ngamaningi, ake ngibekele kubafo. Kube uyena ozochaza kahle isitori ukuthi kungani sila ekhaya. Yebo sawubona mawami. Yebo. Uyaphila kodwa ma? Ngiyaphila nami. Mawami, yabo nje bengibona ngila ngilethwa inkinga la ekhaya. Angazi noma undodana wakho ukhona la. Ngamthola? Yebo ukhona la. Okay. Yazi mawami, njengoba ngila kunomfethu ofunda nendodana wakhe esikoleni. Njengoba befunda ndawonye esikoleni, umfethu lo mncane ungitshela ukuthi indodana yakho iyamhlukumeza esikoleni. Umtshela ukuthi umphuca imali. Yabo sike samthengela ifoni, wabuye ngayiphethe ifoni. Mangithi ngambuza ukuthi ishonephi ifoni, uthi thatha uyena lo mfana lo. Lento ujwayele ukuyenza, akaqala ukuyenza. Isineminyaka yenzeka lento le. Njengoba befunda ugrade 12 manje, uyahlukumezeka, akwazi ukufunda, concentrate, akwazi ngenxa yakhe lo mfana lo. And mawami, njengoba ungibona, yabo mina njengoba ungibona, ubusuku nemini ngiyaphanta. Ngiphantela yena lo mfana lo ukuthi afunde abe into engcono, nathi sikwazi ukuthi ekhaya kube khona umuntu ofundile. Yabo sihlala nogogo ekhaya. Yena kodwa indodana wakho ukwazi ukuthi athathe leyo mali leyo yokugcina engininikeza yona umfana wakho ukuthi naye akwazi ukuthenza izinto njengezinye izingane esikoleni. Yabo mawami, ngize ngabhalela uhlelo ngoba angifuni ukuthatha umthetho ngiphathele wona ngezandla, and believe me ngingakwenza lokho. Yabo kodwa ngithe izinto angiyithathe ngendlela e-right. Yabo ngabhalela uhlelo la ukuthi abafethu bezongisiza. Ngoba mawami angifuni ukukhohlisa, uzoyiswela indodana yakho.
Ngiyaxolisa ukukhuluma kanje phambi kwama-TV kodwa ke uzoyiswela indodana yakho uma iqhubeka yenza lento le. Intwana yami leyana. Angifuni ngayo. Angifuni ngayo. Angifuni ngayo. Ngingafa ngisho nokufa. Ma, njengoba kumuzwa umfethu and khona nevideo ekhona la efonini yakho bafo ekhombisayo umfana la ekhaya ehlukumeza umshana wakhe umfowethu. Ma hayi ukuthi mhlambe size kabi la. Size ngokuthi sizameni ukulungisa lesimo lesi singase siphume esandleni. Njengoba size la besithi somthola esikoleni umfana asimficanga esikoleni. Mhlawumbe futhi kusizile ukuthi futhi singamtholi ngoba okube kuthiwa mina ngimtholile hayi yabo angifuni uqamba amanga. Yabo lento ingihlukumezile kakhulu. Ingihlukumezile nje lento. Yeah, ngiyakuzwa ngani yami. Ingihlukumezile and yabo ngendlela nawe ma othula ngayo shuthi uyayazi le ndodana yakho vele ukuthi shuthi yahlupha vele. Shuthi into ayijwayele ukuyenza la ekhaya shuthi. Ya ngoba kwamina nje uyangihlupha ngifuna uqamba amanga uyahlupha ngoba sekuka 3 times kusho umuntu kusho besho njengoba nichaza nje uyahlupha nje yena kakhulu uyahlupha ma ngoba yebo khona singakwazi ukuthi ngimthole at least nje mhlambe bafethu bazongidedela naye u5 minutes nje kancane 5 minutes engingawuthola naye bafo kahle hayi kabi ngicela ukuniphula ulimi kodwa bafo kahle njengoba ubhalele thina manje isidingo sokuthi ulwe naye asisekho ukuthi bafo yabo lento le uyenzile wayenza ngenxa yokuthini wazi ukuthi intwana yami vele yabo ayina backup vele mina ngifuna ukumtshengisa ukuthi intwana yami ayiphume ehlathini yabo ayiphume emgodini yazalwa abantu naye yabo hayi bafo ngifuna ukumtshengisa lokho akwazi lokho chaza nje ukuthi vele yena uyahlupha sekuka 3 times ngaphezulu kwa 3 times bezombikela indaba yakhe ingoba bagcina ngokubika ama wami ngikutshele mina ingoba bagcina ngokubika yabo kube kuthiwa abagcina ngokubika bayayenza lento mina engifuna ukuyenza kuyena vele yena uyadinga ukushaywa kodwa ke inkosi yami ngoba kwazi ngazi ngamusa kababa wakhe wahlala kababa wakhe bambuyisa kababa wakhe kwathiwa uyahlupha bambuyisela khona ukuthi uyahlupha ingakho ngithi mina ngiyanicela bafowethu uyangihlupha kwamina kodwa ma uma usuthi uyezwa isikhalazo sabhuti ya ubhuti yena akakhaleli okuningi ubhuti isikhalo sakhe ukuthi ubalekele ukuthi umfowabo umshanakhe akwazi ukuphasa umatikuletsheni uyazi ukuthi ma umatikuletsheni into encane nje ekuphazamisayo ubhala izifundo zamatikuletsheni kungakwenza ukuthi wenze ungenzi ngalendlela ebekumele wenze ngayo uphazamiseka yabo nje umuntu mayifunda umatikuletsheni kumele aconcentrate ezifundweni angaphazanyiswa yilutho lapha emjondolo wakhe kufanele ninenkani unenkani khona unayiduze besicela ukuthi unenkani uyahlupha besicela ukuthi sithi ukumbona nathi kodwa njengabanye ningamshaya hayi ngeke ma soqale nje khulume naye hayi mina ngithembisa ukuthi lokho akushoyo ubafo kuzokwenzeka yabo njobe ethena hayi ngeke mina ngithembisa ngoba yabo mina enginayo ngaye hayi that's why ngithi angibhalele uhlelo ngobani ukuze beyithathe bona ngalendlela eright hayi ngoba mina ibizophutshuka mawami uyahlupha nje kakhulu izophutshuka kodwa manje uyangihlupha nje uthabani uyangihlupha indlela angihlupha ngayo sengikhathele kwamina ngikhathele nje kwamina nje ngidinga ukuthi angathi angathola isibhaqi ashaywe uphi umjondolo wakhe ahlupha ngayo nawo la ngaphandle bese yacela ma uthi ukwisisa ngakhona kuyena yahlupha ma hayi ukuthi sifuna ukuthi silwe naye ukukhuluma nje hayi ngeke ma ngeke sikwenze lokho njengoba nje kukhona thina sikhonela lokho ukuthi sikwazi
ukuvimba isimo esicishe sibe kanjalo. Iyona nje engithembele kuyona. Yeah. Angazi ukuthi kanti yokhula izinto nje. Qo Sabani, phuma, la ngaphandle. Phuma. ya ndoda kuhamba kanjani? Hey fuck off man, susa lento, cima lento. Ya ndoda, kuhamba kanjani? Imala, uyaphi uzani lo? Imala, size kuwena. Kuhamba kanjani? Kuhamba kahle. Ngabe ngamsiza. Awulahle lo doda. Sizani. Ngenza ngalutho ngalela Imanga. Uyangazi mina? angikwazi. Kuza mathathule. Hey wena umfundo onjani wena unama Uyabaza abantu. Uyabaza abantu. Uyabaza abantu wena. Uyabaza abantu wena. Uthatha kanjani wena? Uhluphelani intwana yami wena? Uhluphelani intwana yami? Uhluphelani intwana yami? awuvala umlomo. Awuzi ukuthi Uhluphelani? Wena uhluphelani intwana yami wena? Balalela ukuthi bathini. Uhluphelani intwana Balalela yami? ukuthi bathini. Usuka nekandalela. Bakwenze lutho. Cela ungilalela, ngicela wehlisa umoya. Ngicela wehlisa Ukuthi umoya. phethe angihlangisa le ntwana le Bafo, ngicela mfethu. Abo mfethu ukhotheni bonke lokho. Ukhotheni lokubenzisa le nto le. Kuhamba kahle. Yini ujwayele kakhulu? Ngani manje? Yini wena uhlukumeze umfana umshana kalo mfethu esikoleni? Lalela la. Ubawa ukuphika Ungalokhu uphika wena, yes. Ungalokhu uphika. Phela ungitshelile ukuthi wena ngithi. Manje ngabe sifuna la siyahlanya thina emakhaya. Bafo. Eh? Bafo, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Lalela ke ndoda. Yabo nje basila. Sila ngoba sizozama ukulungisa isimo. Lalela la. Uma usubona ukuthi usumile inzelo. Kumele isiphume esikoleni uhambe ufuna amadoda. Ungafiki uphazamise izingane zabantu ezize ngokufunda esikoleni. Wena basizo ezathi funda ubhema insana. Akusize ezakufundisa ukuthi ibhema ugwala. You understand? Ucela 5 minutes mfethu nayi ngiyacela mfethu. 5 minutes mfethu ngiyacela bafethu. Lalela ke mfethu. Yabo njengoba sifika la. Siwabonile ama-video ukuthi wena uyayigulisha ingane eyakubo kwalomthetho esikoleni. And futhi nasesikoleni usubizwe kangaka e-office mayelana nokuhlukumeza iy'ngane zabantu. Kanti yini inkinga yakho wena? Nawami engakaxolisi ngithe ngicela u5 minutes naye naqondisele le mfana wakho lo. Ngoba manje ngathi uyangihlula yini. Yabona ngithi ngikhuluma nawe libele unginambuzela la. Angiyazi ngempela ngisho ngoba ngiyazi. Ungathawazi wena. Ungathawazi. Angazi. Ungalokhu uthawazi. Hlanyisa le nsanga. Ungalokhu uthawazi. Ngoba ngiyazi into enisho. Kanjani awuyazi kanjani? Ngazi. Lalela-ke mfethu. Yabo njengoba sekufike thina la. Sizokhayina uqonda. You understand? Ungalindi nje ujwayele abantu kahle. Yewena Ingane awufundi nosicelo wena eklasini. Bafo. Awufundi nosicelo eklasini. Ngiyamazi. Awufundi nosicelo eklasini. Ngiyamazi. Imali lo hlala uyithatha kuyena. Ngithathe Ifoni leyo ade uyithathile wena last month. Brand new. Ithangwe yimina mfana wami yes. Bafo. Mina ngilala ubusuku nemini mina ngiphandla yes. Mfethu. Wena ufika uzothatha izinto nje wena. Ungazongihlanyisa wena yes. Ngicela wehlise umoya. Mfethu ngizohlonipha wena mfethu ngoba ngibhalelwe yimina. Kodwa le nja le. Le nja le. Wena engazothi uyinkathazo esikoleni. Ngithe uma ungafuni ukufunda hamba ufuna amadoda. Uyeke ngazi abantu ezize ngokufunda. And ngiyafisela ukuthatha ukuthi ake aphazamiseke ezifundweni zakhe. Kube ukuthi akasaqualify ngale ndlela. Ngathini? Akasenzi kahle ngenxa yakho. Mfanami uzoyikhotha imbenge yomile Mina mfanami. sengizowenza kahle. Uzoyikhotha imbenge yomile mfanami ngiyakutshela. Yo wena manje ungazosenza lama video. Mntwana yami mntwana mzali. Lama video akho Yewena. awani. Ayikho ividiyo ngisuku. Tshela ungalokho Mfethu ngicela ungikhombise. yewena yini yini Awumbonise iveti. yini Yini. hawu wena ungazongijwayela kabo Ima ba.
Uyangibasela futhi ngoba ilokhu iphila mfethu. Uyangibasela. ufika ngayo njengoba ngihlale kade Mbuku kunjani? ngiseqhathe ukuba njena Mhlawumbe udla akadli insango kuphela lona. Akadli insango kuphela. nami ngangithembelekele Hayi. Ngoba benje Iningi idakamizwa la. Ncika nje Iningi idakamizwa edliwayo la. Webaba. Phucinga namafoni. Akusingane yakufundisa ubhema insango. Ngani yofunda esikoleni wena busy phuca amafoni phuca imali. Jwayelana kabi nini? Ha. Sesokubamba ngenduku-ke meke saphinde futhi seze ukuthi uphazamise ingane angeze ukuthi ngitheni ngiphinde-ke ngibuye la ngibuyela same story awuzame ukunaka iy'ndaba zakho esikoleni ngiyathemba ukuthi mhlawumbe uwenze ukuthi njengoba senifikile naqhamuka ngiyathemba ukuthi uzoqhubeka nesikole uyabona thina sibonga nje umzali wakho ukuthi akazange akusukamele Phinde mina ngize kuthiwa usicelo futhi ubike wabasenkingeni mfana wami ngenxa yakho. Phinde ngizwe lokho. Phinde mina ngizwe lokho. Uzongazi manje-ke ngeke sisabuya ngale ndlela esibuya ngayo sokubhekisa phezulu Jwayele yaqana understand Jwayele yami. South Africa mina ngizobhekisa phansi ngenxa yakho mina. kuhle ngoba Thatha kanjalo. yonke into siyenza phambi kwakho and nawe ufakazi ukuthi siyafika and mase sibuya futhi kwesibili somnyathelo and somnyathelo hayi kancane sebonile naye somnyathelo kuhle ngoba siyalibika udaba kumzali nawe ufakazi ngoba Nawe wami lenja yakho le wahluleka ukuyifaka iketango. ngeke ingane ifeyile umatric ngenxa yalo mfana wakho please ngizoke ngizama ukukhuluma naye cela uzama ukukhule kumaskito wakho manje ngoba manje umuntu uhamba ungena emzini abantu Ubunga amagazi abantu. amagazi abantu ngoba lento yenzayo umunca amagazi abantu ngeke awuyeke ukuhluka akekho umuntu owamfundisa ugwayi tshela ukuthi uyahluka Ngoba uyatshelwa, ngoba uyatshelwa. Awumasatshengise ukuthi akayeke ukuhlupha. Kumele udinga ukutshengiswa lo. Udinga ukutshengiswa. uyazizwela-ke ukuthi uzoshaywa hayi wema Alokho etshelwa. asinawo amaningi siyabonga ma Kodwa bafethu ngiyancintsha lo 5 minutes bafethu. Ngiyancintsha lo 5 minutes. asambe ba Wena mfana wami wena wazi mfana wami usicelo waphindwa wangena enkingeni ngenxa yakho. Zekhotha imbenga yomile mfana wami sami uzongazi. hayi ma siyabonga ma okay ngiyabonga Ngithanda ukuthatha leli thuba leli ngibonge kubafowethu abangisizile. Bese ke ngixolisa kakhulu nje nabafowethu ukuthi ngize ngicine nami ngiba umuntu okhushukele ushukela, ngibe umuntu ogcine ngazi ukuthi usebenzisa kakhulu amandla namagama abe wrong. Nami bengiphoqwa isimo ke bakwethu ukuthi abo ibhlungu lento le ibhlungu into engibhekene nayo nento umntwana wami ebhekene nayo nanokuthi ke sengike ngadlula nami esimene sikanje yabo ngibhulishwa so manje kusuke lento iyavusa ama-minutes amadala but angisiyena umuntu onodlame angisiyena umuntu othanda ukulwa yabo kodwa ke nami bese ngenziwa nje isimo nanokuthi ke intwana yami bengifuna ukuthi nayo ikwazi ukuthi ithola ithemba ibone ukuthi umalume uyakwazi ukuthi angimele nami naye lo mfana bengize kuyena bengifuna ukuthi naye abone ukuthi nami ngumfana ngiyindoda kahle kahle yabo angifuni ukuthi intwana yami kube khona la ezohamba khona ukuthi ibhekiseleke khona phansi so nje ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu